Sanibonani, igama lami nguThobile kaChamane. Ngiyanibingelela kwishow yethu ebizwa ngokuthi Umjolo. Namhlanje ke ngivakashelwe uBongiwe wakajali engahambi kodwa yedwa ehamba naye uButgebo. Sanibonani. Yeah. Sisobile njani? Siyaphila njani? Yeah, bana we are fine like a fine salt. Siyabingelela nalapha emakhaya noma eseTexini sithi sanibonani. Sanibonani, siyabonga kakhulu. Namhlanje ke topic yethu ibizwa ngokuthi yini umjolo? Yeah. So njengoba nilana ke ngizolithi usichazela kabanzi ukuthi kuyini umjolo. So before kodwa ke siqale lapho socela ukuthi nichaze but sis Bongiwe uyichaza ukuthi ungibongiwe usuka kuphi kanjani yabo sithi ukwazi kangcono. Sanibonani babukeli, igama lami nguBongiwe wakajali, ngiqhamuka eKranskop kodwa ngokufunda ngifunde eMpangeni esikhawini, ngokuhlala ke sengihlala eThekwini phakathi edrobheni. Ngumuntu osifazana onamabhizinisi noma oyisebenzayo oyibese lapho ngokukhuluma ebhizinisini. That's lovely. Siyabonga kakhulu. Well, that's a topic for another day. Umuntu esifazane oyimisele ngezamabhizinisi, not only umjolo. But Gebo. Yeah. Hayi wena siyakwazi nje vele ukuthi hey Nkosi yami ngiyazi usufuna ukubuza ukuthi ubani uGebo phela mina. Yeah, mhlawumbe ngiyazi ke abanye abazi kahle ngizothi kunabancane ngusiboniso kaMpungosi bafowethu unganengane okhulele khona la kaMasho. Sibonge sisukuthi usimemela ulande ongoti bomjolo. Ezoyihlaziya kahle. Uyini umjolo? Ke sisi uhlaziye nje ukuthi kuyini umjolo? Mangithi ngiyajola. Yazi ngiyajola. Ngokwami ukubona umjolo noma ngokwami ukucabanga umjolo ukuthi kufana nokuthi uthana nomuntu ningazi ukuthi niyaphi, ukubekezelela kumuntu eningazi ukuthi uyaphi naye ngoba ungasusa ubekezela ndini baningi nibekezelele. Ubekezele kumuntu 5 years aqhamuke athanda nomuntu 3 months amshade. So ukubekezelela into engena direction eningazi ukuthi niyaphi naye. Shuthi ngaleso sikhathi usuke ethini uthi usakufunda. Esusangifunda. Iyona ke lento angithi njengoba usho ukuthi kuyahlukana kuyenzeka umunye akufunde 2 weeks useyashada, omunye afunde unyaka wonke. Nani fani. Kuyenzeka mhlambe wena mhlambe uyi-essay kufanele sikufunda unyaka wonke noma uyinovel sokufunda u3 years abanye ukuthi bayiparagraph. Ufunda nje 2 weeks sufaka umuntu kodwa ke ngiyakuzwa indlela oyichaza ngayo Butgebo, but then kukhona yini i-time frame yokuthi umuntu mujola naye fanele umazi for 6 months, for 3 months, for 2 months, for 1 week? Yeah, I think njengoba kukhona le part nje ethi umjolo. Umjolo isona stage leso sokuthi sisafundana until ke siya somewhere mhlawumbe ekuthenini njengoba ubezwe abanye sebethi khona imem angithi uyabona awukuvela ube yimem ungajolwanga. Njengoba usisibongiwe ade echaza indaba yomjolo ukuthi kuyenzeka omunye uthola ukuthi uyafunda usefundwe for 5 years siyajola nje, there's no direction, awuye ekhaya akwenzeki lutho. Lapho siyenze njani? Ukuthi into engibona sisithobile abantu bese sebahambisana nokukhala ngoba umuntu uButgebo engathandana nawe for 5 years aqhamuka abone mina athandane nami for 3 months useyangishada. Nanokuthi ke phela itofu ayifani sisithobile. Ngenzeka ahale uButgebo athi hayila ngizoshaya ngidlule afica istofu zivusa sevusile angabe sakwazi. Yazi wayithinta indaba mawusathinta indaba yestofu ngoba ngike ngizwe ukuthi ke njengoba nami ngumuntu kanjena nje kuye kuthiwa hayi umuntu wesifazana akagezi ngamanzi kodwa nensipho uyageza nangamanzi apink. Ingabe lokho kuyawusiza nomjolo ukuthi hayi lesikhathi ngigeza ngamanzi apink nestofu sothi ukuvutha iprima stofu ithi ukukhala kanjani. Ngithandile ngampelesho ukuthi kuyenzeka istofu sifice singavuthi kahle sinye sifice sivu sothi okunye kuyiprima stofu uzokuhloka ukuthi uyahloka ukuthi indlebe ukuthi indlebe yodwa hey madodo usalisubekezela khona kunjalo ke mawukuthi uthandile. Okay, njengamanje ngoba iprima stofu ingavuthi kahle kodwa ngiyamthanda lo muntu, ngiyamthanda ngenze njani? Ngiyaqhubeka ngijole naye noma ngishaya ngidlule. Mina ngokwami uma ukuthi uze ngothando lwangempela umuntu ayikho into edlula communication othandweni. Uyahlala phansi usho ukuthi cha mama akuhambi kahle nababa hayi ngathi seku 3 minutes ngiyofika manje. Pump stop sakho. Lungisa istop sakho. Umuntu uma umthanda uyamtshela cha asilungise la ukuze kube kanje.
hayi ukuthi ngoba nakho ubone sekuyabheda usubona umunye ngaphandle usuyamshiya. Manje sisibongiwe ngiyathanda indlela oyichaza ngayo. Ngicela ukubuza-ke njengoba sizama ukulungisa lokhu kulungisa kwethu kuqala la kule period yomjolo. If mina sengitshela uGebo ukuthi ay yazi Gebo ngiyakuthanda impela right wile into engifunayo but u3 minute noodles ay angizwani. Aningangilinganisi ke kuleyo part yo 3 minutes noodles no ilinganiseni ngomunye umuntu le njengomuntu wesilisa uyabona kodwa phela ngiyayizwa siswami lento eshoyo ingakho uthola ukuthi iyona le genge le iyasuka ize kunina izokwenza ithatha amandla ithathe lezi zinto egezwa ngazo yonke into uthothi umuntu akasajoli nomuntu usejola nerobot iremote uyilande iphi uyilande kunini. Yes vele phela lokho kuyenzeka futhi most yabantu ngeke ngize ngiqamba manga most yabantu mangabe umuntu wami ngimthanda ngibona ukuthi no sasijole iminyaka but ngiyabona ukuthi aluyindawo ake ngiyobona umama ngala ozokwazi ukuthi anginike ubheka ukuthi inkinga ingakuphi sibheka ukuthi inkinga ingakuphi yabona kulomjolo wami kanti ngiyanga kephi bese nginikeza amanzi aphinki ke bese nginika ubheka mina ngedwa ukuthi no lo muntu ngoba ngiyamthanda angithi uyawubona sawoti Usawuthi lokupheka kushuthi mawuthi ukupheka khona omunye cha phela ngiyuzo khona nomunye owamahadla ngithi yabo lo wokufafaza egcekeni upheka kodwa nawo loyo ukuthi usisobile lento ukuthi na uma sangitshela uButgebo akusahambi kahle uyayipromote leyo ukuthi kumele sizonibona nina uzikhona izinto enisinika zona yes uzokuthi ngikwazi ukuthi angizwe kahle manje angeke ngize ngipromote nkabi nokuthi ngipromote kahle kodwa noButgebo meza ukuthi no u3 minutes yabona ama noodles asiyavuthwa ku3 minutes akusafani nerice yabona irice uyakwazi ukulipheka noma 20 minutes noma 30 minutes yabo ulibeke uyakwazi naye ukuthi eze kumina yabo ekhaya kodwa eze kumina ngithi kumnika imbize yokuthi achathi iqolo lomuntu wesilisa kufanele hlezi li right same thing applies ingakho ngeke ngibona ukuthi uthola ukuthi mangabe kwenziwa abantu besifazane abantu besilisa banalokhu kuba nehub ukuthi mangizwe ukuthi mina istofa saphambi kahle ake ngiyothola izinto zokuthi ngikwazi ukuthi yabo ngiclean ngoba wena Butgebo mangabe umuntu engena ezitolo lezi zamakhemisi esilungu akekho umuntu wesilisa okhalayo athi hey ngibone ubongiwe ngena lapha yana uyabona ngiyangize ngibiza amagama but ngingena esitolo sokuthi sidayisa ama products esilungu. In fact nje kuukuthi kushuthi masikule relationship yomjolo le kukubalekile ukuthi asihlupheni ukwenza umjolo ube right ukuze ufike kuleli zinto esifisa lona angabi umsebenzi womuntu oyedwa. Okay Butgebo futhi ngamanye amazwi ngingakwazi ukuthi ngiyokuthi sithobile ngithandana nawe uma sengibona ukuthi akusahambi kahle kamerweni ngiyokufuna izinto ngiyithebise phambi kwakho. Yes kungcono lokho ngoba asifuni uveluye lapha kuzithi singazi yokwenzana iyangichaza le ukuthi sekulinganiswa ngami mina nami sengiphelile ama example sekulinganiswa ngami ngoba sekulinganiswa no ngiyakuzwa kakhulu but ziningi izingqinamba esihlangabezana nazo emjolweni beside ke ukuthi uze kumina ekhaya uzobheka kwamakhathakhatha ake ngithi nje yonke into ihamba kahle emjolweni ngithi yabo siyajola anginankinga stofu sivutha kahle nje nobaba ekhaya but uthola ukuthi kulomjolo kunengqinamba esihlangabezana nazo uthola ukuthi mina nginekhanda lakithi ngisho ukuthi yabo mina ngwakachamane ngwakanzama uyabo uthola ukuthi sesihlangabezana nalokho ukuthi not ukuthi khona inkinga ekhona but uthola ukuthi asifundiswe ngendlela engafani. Ake into engasho seyinte engeke ngiyibone ngathi bayinkinga othandweni imali phela vele yaqova umjovo yaqova umjovo imali kodwa ke ingakho kuthiwa kubalekile ukuthi mangabe nini ama couple ni compromise ucompromise ukwenze njani ukwehlisa lendlela wena oyiyona to accommodate umuntu wakho ngalendlela ayiyona ukuze umjolo uzokwazi ukuthi uye phambili futhi bayibeka kahle ngiyayithanda le part ukuthi kube khona umjolo in between ukuze ungaveli usukuthatha umuntu bese uqhwaqazela nje obusho nje useqhwaqazela sengishadile akusekho ukubuyela emuva so umjolo ngicathi uyadlala irole right lapho ukuthi vela ukuthi unjalo wena ngibona ukuthi ngizokwazi ukuphila nalelo khanda lakho elinjalo. What if uke phela kuye kuthiwe sizulwini umshado yantshontsho
ngizokuguqela njena ngihloniphe ebese ngiveza ama-true colours ami sengilapha. Ngakho-ke siyidonsisa sojola nawe 5 years sabuka. Mina ngoba msithobile engikwazi ukuthi umuntu esifazane kumele ayithobele indoda yakhe noma ngoba yinini noma ngoba kuthiwa ngisana noBootgebo uyangishithela sengiyazi sengimbambisa uyangishithela kodwa mefika endlini kumele ngimnike indawo yakhe ngingathi ngoba nakho usaphumile ebathroom othi ngicheck ifoni yakhe ukuthi ukhuluma nobani noma ukade ehambe nobani made echatha nobani asikho isidingo sokuthi ngwenze lokho mayekhala ifoni yakhe angi-answer ngisho kuyi-answer ngiyamlinda baba kade ekhala ifoni yakho noma makade uma esekamereni ngiyahasa ifoni yakhe ngimdlulise uma kumele ngimguqele ngimnike ifoni kumele ngimguqele awuzomadoda cha masiqeda le show ngizocela sibonane Awushayela nkosikazi kaGebo. No, cha sizoxoxa amabhizinisi nangawe nje umjolo siwuhlazile Shayile wena ekhaya uzolala emnyango namhlanje. No, ngiyakuzwa kakhulu sisi and lokho esikhathini sanamhlanje nesikhathi samanje siphila kusona nesikhathi somjolo. Njengoba bengifuna ukwazi ukuthi uyini umjolo niyangichazela but esikhathini namhlanje uthola ukuthi most yabantu uthola ukuthi umuntu uthi khothayi. Ngeke ngikwazi mina ngifuna umuntu ozongipha imali angenza ikhanda angikhiphe se out uyabo uthola ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi unobani ngasiphi isikhathi lokho kuhamba kanjani ikhona okurong kakhulu ke sisithobile kwi relationship lokho because njengamanje kufana nokuthi usuyayicontrol indoda isiphila phezulu kwakho wena ngathi wena osoyiphethe usufuna ukumtshela ukuthi enza ukuthi ngesikhathi esiwukuthi noma ehambe nabangani bakho ufuna ukwazi ukuthi unobani ngasiphi isikhathi lokho kurongo olokhuze emjolweni mina I think kodwa sisi uyabona ukuthi usho le part yokuthi umuntu ufuna imali uyayi-identify ukuthi yena ufuna umuntu kanjani I think mina ngokwami ku-right lokho if uzokuveza early ukuthi mina ngifuna ukuthi ngumuntu kanje into ebhedayo ile okuyifihla emjolweni uzenza umuntu ongayena then mangabe seqhubeka kujola kuyaqala avela ama-true colours sekubonakala umjolo useyaphela ingoba akusewena lo okade sihlangane nawo sobubuye washintsha manje okay ke Bootgebo kuthiwa inkomo ziyantshontsho uMandu uyantshontsho ngeke ngithi ngifika kuwena sengithana nisonto sengiyayiveza ukuthi ngiyaqhwakaza uyabona sengiyayiveza ukuthi yabo sengiyayiveza ubumina angiqale ngimbuke nawe nami mfana ngiqale ngikubuka ukuthi lo muntu besilisa uze kanjani esikhathi namhlanje kukhona hit and run yeah so angiqala nami ngikubuka ukuthi lo muntu uze ngani kanjani kuyimanga ngiqala sengiba settled yabo ngithi nje kodwa ushise khona umeme sengiyaqala ke manje sengiyazizwa ukuthi yazi lo bhuti ungiphi imali noma ngayicelile okusho ukuthi type yami ke lena akudinga ukuthi ngize uyazi ukuthi nami nginezidingo njengomuntu wesifazane akufanele ngizenze kungamele ke sithobile ukuthi sibheke iside elilodwa ukuthi uGebo ngiphi imali nami ngiyomuntu wesifazane manje ngibona isicathulo ukuthi ngicasuka uGebo ngamfanele umuntu amesicathulo angimthengela ngithi siyathandana sibambisene komjolweni naye uzobona ukuthi noma siwa endlini isheba sikho umfazi wami unemali ngizokwazi ukufica ibhodo elikhona esitofini ningaze kulinde uGebo ukuthi kumele afike aphezu plastic weshebe endlini uzokushada lo akobe nizwile bantu besifazane hayi ushiya inamba yakho siyabonga kakhulu njengoba nizwileke nani emakhaya niyeza ukuthi umjolo uyini ukubambisana kahle kahle mangabe sikhuluma ngomjolo sikhuluma ngokuthi kubambiswane ukuze kuthiwa i-first level yothando la khona sibambisana nanokuthi sivezelana ukuthi no lento yethu iyaphambili noma iyemumva ilokho okubalekile ukuthi ukuze singaze kube kuphela u5 years kuphela 10 years ukuthi siyajola nje ila kufanele sibonisane khona ukuthi yazi lo mjolo wethu no singawakho umuzi mani nomuntu wesilisa nawe uyakwazi ukubona ukuthi yazi lo muntu ungamenza umfazi nomuntu wesifazane futhi unalo ilungelo lokuthi abone ukuthi mani yazi ukuthi lo bhuti ngawakha naye umuzi yeah njengoba usichazile nje sisiyona impela ukuthi ukubambisana emjolweni baleke kakhulu kodwa mina ngithi ziveze ubuwena siyabonga kakhulu well ngenxa yesikhathi ke sibonge kakhulu ukuthi nibe nathi nizivakashele nanokuthi nikwazi ukuthi nizoshare i-information nathi ngizocela ukuthi ke nje sesigoqe sesivalelisa nisho amazogcina ukuthi ningasakha kanjani nisimotivate kanjani nanokuthi nitholakala kuphi okay siyabonga ukuthi simeme mina engakusho ukuthi indoda iyahlonisha indoda noma ngabe kuthiwa ihambe yangabuya ngala endlini asikho isidingo sokubuza uyilwise
beka amanzi okugeza uyiphakele ukudla ubuze baba ulambile yini uyi-ayinele ningene embhedeni nezinto yini ungalokhu Nkosi ilisa yami. indoda ayilisi ngitholakala ku-Facebook ngubongiwe bongi dlamini kamajala ku-Instagram ngubongiwe fortunate ngibonge Ayi, ushayile mabongo mfana, ushayile mabongo. Washiya inamba yakho. Kodwa Yeah. njengomuntu osebenza ngabantu-ke wena nje uma ngabe bedinga abantu bangakuthola kuphi? Ya mfethu sibonga kakhulu bafuthi nokuthi nis-invite mina nje ama-points ami okugcina engingawasho ngoba ngimele amadoda njengangila ngiyanicela ukuthi wemadoda ake sinciphise ukuhlukumeza abantu besifazane abantu besifazane asibatotoseni sibaphathe kahle ya kulungile ke lalilani bafana manifuna ukungithola noma ukungithinta Facebook page uthi ngane comedy bese Instagram uthi gap ngane yini konjeni Facebook yabe singishilo ungane comedy WhatsApp uyatholakala yini? WhatsApp ngiyatholakala kodwa ngeke ngufake ngoba soba nenkinga zomjolo Yeah, not a problem. Siyabonga kakhulu for isikhathi senu ukuthi nisivakashele, siyabonga kakhulu ke. Well ke nami ngiyabonga kakhulu ngenxa yesikhathi ke nami ke uyatholakala ke inamba ongasithola kuyona ku WhatsApp it's 060-403-8309 ngizoyiphinda 060-403-8309 lapho ke uWhatsApp wethu into ongayenza ukuthi ngasendela nawe story sakho kodwa ushiye ivoice note usho ukuthi wena story sakho sithini o ungaya ku Facebook page @umjolo noma ku YouTube channel yethu siyeza. Siyabonga kakhulu. Nibe nosuku oluhle.